Hayi-ke sanibonani nginibingelele namhlanje futhi njengoba nahlala sixhumana njalo kulezi ingosi zethu zokuxhumana. Seniyangazi izinkulumo engikhulume ngazo ngoba okusemqoka ukuthi nginiphakele ugqokwenu nibe nolwazi ngoba sishawa ngolwazi. Sihlupheka nje uxakeka nje esinako kulapho olwazini. Ningizwe kahle abantu benkosi. Angixabene nokuthandaza. Ngiyathandaza. Angixabene nohlabayo, ngiyahlaba. Angixabene nofastayo, angifasti. Angixabene nothi hayi idlozi alikho into engekho leyo. Okwakho lokho. Kodwa okusemqoka ngibuza ukuthi kuwena uthi idlozi ithongo yingwa. Uma ithongo kuumuntu wakini ongasekho osewashona uthi akekho. Uhezeki ukhona? uLeviticus ukhona? uMateyu ukhona? Abraham ukhona? uSamuel ukhona? Angifuni ukujula. Asingazicontradict abantu benkosi. Ubani kahle masikhuluma ngedlozi sikhuluma ngayo. Sikhuluma ngomuntu osashona usafa. Ubani sikhuluma ngayo njengamanje ophilayo ngaphandle kababa wakho noma wakho. Uyazi ngiqonde eplan ngiqonde khona ngiqonde kutheni. We are so good ekukhulumeni ngezinto ezashiwa abanye abantu ezazenziwa abanye abantu kodwa we hardly talk about our parents. Uyazi esontweni ngikhula bengiye esontweni kuMkatholika ngimlalela umfundisi ekhuluma ngitshela ngeBhayibheli nani yonke till today basashuma into efanayo. Angixabene nalokho kuhle. Sokukhona abafundisi babantu abamnyama namhlanje bashumayela impela amakatholika. Bangitshele ngekhathekizima, bangitshele ngeBhayibheli. Kodwa inkinga enginayo akazangijethe uma wakhe wathini emkhulisa, ubaba wakhe wathini emkhulisa. UVVO uBedlindaba ufika kuyena esigodlweni uzokutshela ngokuthi yenza u1 2 3. Uzokutshela ngokuthi hayi kukhona umuntu kwakuthiwa ubani bani osashona. Akakutsheli ngani ngoyise nonini. Ngenkathi ngikhula mina ubaba wayethi ngizama ukuthi uma sikhula kunabantu abasitshela izinto ezisakhayo. Ngiyazihlonipha into engitshela ubaba noma ngoba bengaka. Ngiyazihlonipha into engitshela ugogo nomkhulu ngoba bebengaka. Ngakho abantu abamfuna bazihlonipha izinto abayitshelwa imina nonina. Bazihlonipha into abayitshelwe ugogo wabo nomkhulu wabo. Abazukulu babo bazihlonipha into abayitshelwa imina noMaduma. Kuyangimangaza ukuthi ngilicula kanjani iculo elaliculwa omunye umuntu ongahlobene nami ngokwempilo. Kodwa ngibe ngingaculi iculo likababa noma. Angani uyangizwa yini? Ake bakwethu senze nje. Ake sithi masishumayela. Ke sishumayele ngesitshelwe ubaba bethu noma bethu. Ngoba uma ngizoya eBhayibhelini ngifike ngikhuluma ngoHezekiya, ngoSamuel, ngoAbraham nobani bani, ngizama ukuthi ngikholelwa kubona kwabakusho ngokuthi bathunywe uNkulunkulu kulungile. Ubaba noma babengathunywa ngayo uNkulunkulu. Shooting am I not undermining them? Am I not undermining the 5th commandment ethi hlonipha uyihlono nyoko khona ohlala isikhathi eside futhi emhlabeni? Ningizwe kahle. Litela me, whoever in your life had an influence in you, whoever in your life said the beautiful words, whoever in your life who said the warning words, whoever in your life who said precocious words, talk about them. Celebrate them. Make them live. Make them be your mentors.
There's nothing wrong of talking about Matthew and Luke and John from the Bible. But are you telling me that your life is based on those guys? Isn't your life based also on your parents? Let me give an example, for instance. Kunobaba lapha ngaphesheya komgwaqo kumbe lapha ya. Onezinto ahlale ezisho. Athi wemntanami, umthento uhlaba usamile. Wemntanami, isihlahla sinyelo. Wemntanami, okwenza ukuthi nokuthi. Lo wababa esaphila mcelebrate. Lo wababa mhloniphe. Uthi usijava umculo. Ungayishisa impepho uhlaba imbuzi wenzeni kodwa uma isikhathi singakafiki ngeke kwenzeke lutho. Are you celebrating those words? Because ukumqinisa usijava aqamba amanga. Uma ubuka izinhlelo ku TV ezakhiwe noma sezisidukisa ngoba phela ama script writers abelungu kusetshenziswa abantu abamnyama. Makhona ocoshelayo okushiwo okwenze kwaphambuluka kwacosheka. Uyakusebenzisa imali. Kodwa uyazi lapha ku TV. Njengamanje njengoba ngilandela kuma podcast na kuma Instagram nani. Kukhona nokuthatha kubaba uMkhize ukuthi uMkhize uthi kunalokho thina into esiyenzayo nansi. Konke okushiwo obaba bethu, oma bethu, ogogo bethu, omkhulu bethu nabantu abaphilayo udiscarded. Njalo siyagxeka ngotshela ngomkhize uthi. Kodwa uma uke wayofundi uyabona ave sishesha ukuvula iBhayibheli. We are so quick. Uzwe umuntu ethi uyabona eBhayibhelini ngoka John verse 14 ngokabani kukuthi nokuthi. Kodwa lo muntu angitshela ukuthi layelani ngoka baba wami owengafundile ugarden boy noma ngoka mama wami osebenza emajalidini. Wathi. Ngifuna mina siqhakambise abazali bethu. Ngifuna siqhakambise izinto ezishuwo izihlakaniphi emphakathini. Ake sithathe iSoweto inkulu kangaka. ISoshanguve, uMlazi, uMashu, uKhayilisha maningi namadodana bamnyama. Ake ucoshela inguyazana ukucoshela ubani uthi the words of wisdom. The words of wisdom. Ilokho engikhuluma ngakho. The words that will make you, whether it's in the Bible or whatever. But musa ukusebenzisa certain words because you think that they are glorified. You think ukuthi angwele. Lalelani. Ngakhuliswa isalukazi ngesasasona standard 3. Esasithi intanami aza ngaphuma umuntu engadlile ekhaya. Awona umuzi lo. Intanami uzongahlulwa inkukhu ukuyifuya. Intanami uhlala ukhuluma iqiniso njalo. Ngoba amanga eyokushaya. Intanami uzumhlonipho omunye umuntu noma ngabe kuthiwa kalutho. Intanami imali ayiyokulalisa ubuthongo. Ngamhlazana wanemali intanami kodwa ube ingqabulela nodaka olukakile ungaligezile leyo mali ayoba yini yoba yinizi. Kuningi engitshela ngakho. Ezinye zezinto engibhale ngazo encwadini zomsamo izinto engangiyithola kubantu endaweni encwadi ngikhula ezalukwazi nasemakhehleni enginelapha ngazo. Ezinye izinto engikhuluma ngazo izona lezo. Baningi abacanga ukuthi umkhulu uMkhize okay uMkhize uyaphambana neBhayibheli ngoba sikaze simuzwe quote eBhayibhelini. Ngelihlonipha iBhayibheli. Kodwa bese ngithi uma ngizohlonipha laba bantu bapha bakithi. Ngisho ngishayela ucingo ilanga bamkhize ugogo wami wathi ngothatha leyo nkulumo ngifunde kuyona ngifundisa abayo ngithi mina nigadi ukuthi ngoba khona umuntu okhandwe ukuthi nophiliso ukuthi. Uyabona kusheshe ngivale inkulumo awuhambe nje ke uyofunda ngokuthola kubantu ngokuthola kumhlono nyoko ngokuthola kubafowenu nabodadewenu. Ngizoma lapho sesihlanganeke bantu benkosi kokulandelayo.